Ngubingelele ngiphinde ngwamukele embukeli kwesimanje sikulethela zona ke indaba ezihamba phambili njengamanje ke umhlaziyi ke webhola odumile lapha ke einkundleni zika TikTok ke unjendala ke usephinde wahlaziya yona ke ialbum ke ephumile ekakhuzane ke umfuka Mpongose esihloko esithi ke angidlali nezingane usho ngempela ke yena ke unjendala ukuthi le album kakhuzane ke ipure maskandi ke akuyona ke iafro pop okanye ke yona ke eKwaito lapha ke ialbum yakhe ke ukhuzane washo ngempela ukuthi ke ama Red Nation awangalindele ukuthi ke ukhuzane ke engafeatureisha ke omunye ke umculi wenye ke igenre lapha njengoba ke umthandeni ke afeatureisha kuyona ke yena ke uMahu waphinde wafeatureisha kuyo ke yena ke lapha ke uLwandle kulo awuyizwele ke nangu ke yena ke unjendala ehlaziya yona ke ialbum kakhuzane siyabonga yabona kule album kakhuzane balandeli bamthandeni njengoba nithi nizabheka ihit song akayeke nize niyithola ngoba nisayicinga anisoze futhi nayithola ngoba senazi ukuthi ihit song kumele ifeatureishe umuntu esifazane oqhamuka kwi-afro pop osuka kumapiano kuthiwa yeye okuthiwa simbarabara papepe nazi ukuthi hit song ikileyo anikwazi ukuthi kwi-pure maskandi album nibheke ingoma enjalo efeatureisha amanye ama-genre asource ayibuyele emasisweni madoda ngathi nikhohliwe ukuthi maskandi yini bheka ukhuba ama-hit songs akhe ngizokhuluma ngejele laliphiwa maskandi and usahamba ngalo ushuni izwe likakhuba kwakuyiphiwa maskandi and usahamba ngalo ushuni okoqula kwedini pure maskandi and usahamba ngalo ushuni kanti yileni ifunayo senazi ukuthi ngempela i-hit song kumele kulandwe abantu besifazana abamanye ama-genre ukuze be hit song ngase nikhohliwe ukuthi maskandi yini manje ake ngiqale ngithi mina nginenhlahla ngokuthi umaskandi ngawulandela kusewumaskandi and ngilandela umaskandi eniyoba ngawulandela ngalezi zakhathi zomfazi omnyama bese shaya we mama ukwaku hit song ama hit songs zakhe ayiphiwa maskandi azange kuthiwa akusi hit song ngoba nakho afeaturishile amanye ama-genre uzokoshiba shaya ungafa beshaya phiwa maskandi wafowethu asimusu ukuzenza ilima thina omqumeni beshaya uphiwa maskandi beshaya ama hit songs omtshengiseni beshaya umaskandi pure maskandi bekhipha ama hit songs beze omjikjelo beshaya pure maskandi balandeli bamthandeni appreciateana umthandeni ukuthi yakwazi ukuthi efeaturishane namanye ama-genre ekhiphe i-hit song ningacabanga ukuthi wonke umculi kumele eye kumanye ama-genre ukuze ekhiphe hit song kanti vele why i-album kakhuzane ibonwa yini ukuthi ayena hit song